Ndiyayazi anti. Kodwa uvula kwami le creche ibiza inzame nje zokwenza imali. Futhi ke siyayidinga ngongaphezu kunaqala. Uvela phi kakade? Emtholile uThusi. Bendicelile anti kungayenzi lento. Uyena lo mfana ozosikhipha kulolu bishi lolu. Ngiyakutshela Bongiwe, uThusi ubebhekene namabhubesi. Futhi manje useyayazi impela injongo yempilo yakhe. Uyimisele kabi ukuthi uzozosilwela la, azosilwisa. Utsho. Ngumuntu ogcina mina okhona into ephuma emlonyeni lo mfana kodwa bona manje icontact angimethembe. Yo, hayi mandoyiso. Bongiwe uzosikhipha kulolu bishi. Yazi anti uyena ngibekufuna ucela uxolo apha ndim. Awuxoliselani manje? Ndixolisele le nto nobana ndivumele le ndoda ingene ebomini bethu. Bunyanisile ngothuso. In fact, igama elithi thuso sisiqalekiso nje qha.